In lo. Away ka ma-phone ka ba? Ang wazo sa. Angie! Please. Awin dalang ay galing ko mamanja ba? Ayan, Luis Dan. Luisan. Okay na nga, blue live ba? Gusto ka? Kanjan. Nga, gusto nila blue live. Ay, uidlala uthi ngayidlali kakhulu. Angifuna ke, ngiyami na. Ay, ungayidlali. Dlala ingoma ngiyidlalela. Naso rapper sing. Okay. Doesn't flow air jam. Okay. Hey guys, Ninjan. Ngilahle i-tag. Ndaba yami. Lapho I think ngiyithola nini i-tag vele. But la phela iviki ngine-tag. Sengiyilahlile. Yazi ngiyalahla nje. Ndaba yami. But ngiyakhumbula ukuthi izolo ngiphuma emsebenzini ngiyikhiphile ngayifaka esikhwameni. Ukuthi iqatha kephi or mhlampe ekseni sengigqoka. Mhlampe ngikhiphile into zami yaqatha. Hayi angazi but nje ngisabathe ngiyayibheka esikhwameni ayikho shame. Sengimane ngiqala phansi ngithenga i-tag. Sengimane ngithenga u-2 umphatheli izohlala kuye because shuthi mina ngiyalahla. Ndaba yami. Ni right yodwa nini? Siyakhuleka ngithembe uyaphila. Ngiyaphila unjani? Sokala yintombi. Unjani Mawilisi? Unjani Mawilisi? Hi Bani Imi, unjani Imi? Azingilahle phlethe. Bona nje indaba yami. Noma mhlawumbe iqatha embhedeni kufanele bangikhiphe. Oh iqatha because isikhwama sami siyavaleka uzipho ukuthi emasayidini nje. Khona isikhala esikhona mhlawumbe iqathakile angazi kanjani. Oh yazi mangifika endlini mhlawumbe kumele ngibheke kwi-suitcase lami nasembhedeni. Ngiyenzeka ukuthi angilahlile isendlini. Hayi yabona nje umuntu angazi bese kwenza njani ngilahlana ne-tag. Ngibona ekuseni sengifika la because ngivele nginqine yazi ukuyifaka ekuseni. Because iyalahleka. Wathi nje kancane iyasuka. Yo, guys. Sangumdayisi. Ngikhiphe imoto kulezi zinsuku sangumdayisi. Yabo nje abantu abavalidate kanje kimi. Angideliver kanje. Wonke umuntu o-apply kimi uyavalidate. Every day izokade ngikhiphe imoto namhlanje ngibhizi. Manje sengumdayisi. And imoto esuka kimi ayibi nayo i-deposit bakithi. Angizenza ukuthenga imoto, ngithatha inamba yami lapho kwi-bio dinga imoto. As long as credit score yakho nje ifikile ku-610. Yeah. As long as credit score yakho ifikile ku-610, uhola 8,000 kuyale or ibhizinisi lakho 8,000 kuyale. Waza ngikhiphela imoto. Sabone ukuthi ngigcinile. Kade ngigcinile ukuba live. Yazi izolo ngaze ngibe live. Oh umuntu busy. Izolo phela ngibe busy usuku lonke. No? Namhlanje ngithe ngifika nje ngakwa ne-customer validator. So manje ngilungisa ama-file konke nje yabo.
nama-app baningi abantu baya-aplya kwa-WhatsApp wami yabo nje ngisenoyazini ngathi ngithathe i-break ngisukuba live mara live sengizohlanya phela ngeke kusukela ekuseni ngibhizi anginaye ngisho ukuthi angidlile yazi angidlile lokhu kusile ngoba ngibhizi hayi ngiyafuna impela nibe ney'moto kulo nyaka indlela engi-serious ngayo unjani imi singezansi yeah beautiful sisam thank you ngiyabonga bakithi ngiyabonga lelo ngiyaphila unjani ya uma ufuna imoto ibhizinisi number yami lapha kuyibhayo ya ngiyaphila khule unjani oh makoti kasheke yes that's all awuzongibona okay ngiyeza lapha awuthi angazi noma izoqhubeka i-connecting le Wi-Fi awuthi ngizoku-check-a bakithi kade ngigcinile ukuba busy nje ukahle mphathi uthi manje yona namngazelo nqala ngiyaphila ninjani nazi imoto zenu zilinde nini Bamajobe ukephi ukaHanday noma ulapha kamba kaJatho phela ubusenzele indawo eziwu2 uyabingelela umdayisi njani yebo right alright ukahle ustressa yini ufuna ukulala kubi khamba kanjani namhlanje akhona ya nakhona o-approvile abanye ngisalinda ama-feedback kwi-comfort qeda umoya akhona bazo-approva afaka wonke ama-app wena hayi mina into esiyenzakala manje sebeyarefeyana yabo labo bavalidatayo seberefeya abanye mhlawumbe emsebenzini sayibonga ngi-aplayela imoto lapha ngayithola bese ngirefeya kimi khona nje futhi engimthembayo osebenza nalo validate ekuseni ukuthi hayi uzoqualifya stressana lo msebenzi usufisa ngabe usendlini nalokho ngifikile yazi ekuseni ngibhizi nje ngiba nesikhathi manje sinqengile le mali ya sidle